change by a simple flashlight. We are here in the forest of Africa. Yes, sir. It's pretty dark in here, so obviously we're gonna need a flashlight. Hey, yo, come on, bro. You trying to get us both killed? Bro, my flashlight. Bro, forget about this stupid flashlight. We are pila god. Angazi yo kati. Kada makuthinta ibuku nekuthinta ba. Kungangiluma. Njida. Oh, inkosi yojabula. Kunesikhumba esiqinile. Ngiyabona le mpahla le ivele edlozini indlela yokuthi abaphansi babe nathi unkosinathi. So they named the flashlight to our Nkosinathi, which means God is with us. So baqala ukuthandaza, praying to the flashlight. Maybe umfile inqangi, which means God. Because of the flashlight they believe that the gods are with them. Lethi they know ukuthi izophela iphethe le mpahla le. Wasola umuntu lo beseduze nayo ngaleso sikhathi kuthiwa unedemon ukwathi sabaphansi. You want to know what happened next? Find out in the next episode of The Gods Must Be Crazy. Bulala unkosinathi. Ngibulale kanjani mina ngizange ngimthinte. Umthintile. Angimthintanga bengihambela. Waqhwa umlilo. Uzochitheka kwasambufa. Awume bhuti intuli. This is our chance, my son. Attack! No, I'm coming back and coming strong. I'm destined to a different song. The passion me don't get along. I got to get the moving on. Ithoshi liphela ibhedre. Just like any other torch would. But uyazi, there has to be someone to blame. Yeah, ngiyabona. Umbulali. The Nguni people are so sad to hear that the divine creature brought to them by the gods was killed by these unholy men. Sizodlala umdlalo. Ngizokubuza umbuzo. Impendulo enye nenye isangene ehamba nesibhakhe. Bodla umlilo. Ungaqala umshaye. Ngiyambuza uyaphendula uyamthinta azame umbulalelana unkosinathi angizange ngimbulale. Bana. Umbulale ngani unkosinathi? Angizange. Umbulale kanjani unkosinathi? Wawubhemeni mhla umbulala? Usithathaphi isibindi? Wagcina nini ukushaya indlwabu? We magwazagwaza, wena magwaza ingubo. Ngiyaqolisa ukuphazamisa ndaba ezitha. Khona le mpahla engiyificile lapha esigangeni. Bonakala ngathi kukhona abanye abantu abaphila emva kwelwandle. Babonakala bejabulile. Akukwazi ithi abantu kuphela. Nkosinathi awulethe leyo mpahla ngibone. Ya kumele siwele ulwandle. Asikaze salwela ulwandle. Baba bethu abakazi balwela ulwandle. Ngisho nomkhulu bethu abakazi balwela ulwandle. Ngithi mina solwela ulwandle. Masifika sibathathele bonke unkosinathi babo. Kuzokhanya lonke leliqeke. Abantu bajabula. Abuzwa phela ukuthi they will go beyond the ocean, something they never done before. Even their ancestors has never done it before. So you wanna know what happened next? Find out on the next episode of The Gods Must. Sisawela ulwandle ngenhloso yokuyomthola unkosinathi. Singazi ukuthi yini into esimele ngaphambili. Kodwa noma ngaba yini umdali ungiphile ithemba lami. Ubhodla umlilo.
ngazi ukuthi uzokhula ube yini. Ngisho nasebusheni bakho awuzange wawuthanda umdlalo. Wakhula waba indoda. Ngisho nasenhlanganweni yamadoda awuzange walibika udaba lakho. Kuze kufike isikhathi sokuthi ulibonise. Madoda ngikhathele yilento yenu yokungabi nazi ibindi. Indoda kumele ibe nesibindi sokubamba ibhubezi ngesandla esisodwa ilibulali. Indoda enjani esaba ibhubezi? Ya ngiyabona kunomlilo ngaphakathi, ubhodla umlilo. Yakhala insimbi. Sukela lapho waba ithemba lami empini zonke zomhlaba. Isiso sami ukubona ujabule, ukubona uhleka. Ekukhanyeni kwakulethe unkosinathi. Ngangibona ukujabula kwakho. Kodwa manje lokhu kujabula kushabelele. Ngiyakuthembisa sizomthola omunye unkosinathi. Igwaza soze laphela umoya. Ishubile madoda. Ubani manje laba? Ubani laba? Bavelaphi? Found out on the next episode of The Gods Must Be Crazy. Ubhodla umlilo. That is a promise. Then show me how powerful this boy of yours really is. It would be my pleasure. This is our chance, my son. Attack! And later all the hours I keep an eye out for the numbers. Let's stay in contest, synchronization to infinity, even beyond it. I am a common destination. A lot of things I am a